Asibingelele kubo bonke abahlali basemkhanyakude, sibingelele emakhosi, sikhuleke emakhosi laseNdlunkulu, sibingelele bonke abaholi beqembu lenkatha yenkululeko yesizwe, sibingelele bonke abavoti nomphakathi at large. La khona sila eMkhuze ePolice Station lapho khona besizovula icala lokuvalwa komkhandlu umkhanyakude, ukuthi ukuvala kwawo singazi ukuthi ngobani abawuvalile, kungekho nto futhi eyenziwayo ekhomba ukuthi abantu bayabona ukuthi kufanele abantu bethole idingo. Njengamanje silapha ke ukuthi sizovula icala, silivulele ukuthi amaphoyisa mawenza umsebenzi wokuphenya, uphenya ukuthi obani abavale umkhandlu, ngoba kuphazamiseka idingo zabantu. Abantu abawathola amanzi, abawathola ama-services ngoba kuvaliwe. Sizothi ngalo magama sishiye emaphoyiseni udaba ukuthi awenza umsebenzi wawo, esitholele izigebengu ezivala intuthuko yomphakathi nezivala i-service delivery. Sizothi ke sesilivulile icala, amaphoyisa azokwenza umsebenzi wawo. Sizothi ke njenge-IFP, ngoba ithina umlomo wabantu emkhanyakude, abantu bavotela thina ukuthi sibe yizwi labo emkhanyakude, sibe ngumlomo wabo. Nakuba ke sebevotile kwenzeka lokho kwenzeka ukuthi bese kuba nomuntu ongavotela ngomphakathi, ngoba njengamanje sekwenzeka lento eseBhayibhelini ukuthi uma umuntu abulala ingane yakhe bese ezothi le ephilayo ingeyakhe. Inkosi eyayikhona leso sikhathi kuSolomoni yathi ingane ayikayo phakathi, mayikayo phakathi ingane kwathi lo ngayizali ayikayo ngoba vele engayizali ingane. Thina ke njenga-IFP, ngoba lengane esibulawayo nekhayiwayo ingeyethu, sithi amaphoyisa sicela thatha indawo yawo. Asifuni thina ukuyithathela umthetho ngesandla ngoba lengane ingeyethu, sifuna ukuyibona iphila kunokuthi siyibonile into eyiyo, ngoba sayibona iyabulawa. Njoba ibulawa thina kuyahela kithi ngoba ngeyethu lengane. Abantu bavotela thina. Lo muntu olapha onganandaba noma kuyasetshezwa noma kusetshezwa vele abantu abamvotelanga. Sizothi ke maphoyisa sicela nezobulungiso nithole ukuthi edala kuvalwe amasango yini esemva kwalokho, yini levinjwayo. Sizothi ke bantu bomthetho thathani indawo yabo, siyanethemba, siyolindela ke uphenyo lwamaphoyisa ukuthi obani abavala idingo zabantu basemkhanyakude. eMtuba Big 5 Hlabisa Mhlabelingana Jozini, sizothi njengamanje sukumani nime ngenyawo, ningayithatheli umthetho ngesandla, sibeke idaba amaphoyiseni azosebenza. Sizothi ngalokho amandla